AmaHubo 82. UNkulunkulu umi emhlanganweni wawonkulunkulu. Uyahlulela phakathi kwawonkulunkulu. Koze kube nini nahlulela ngokungalungile? Nikhetha ubuso bababi na? Sela. Yahlulelani ompofu nentandane. Nimenzele okufaneleyo olusizi noswelayo. Khululani oswelayo nompofu. Nibophule esandleni sababi. Abanakwazi, abanakuqonda. Bahamba ebumnyameni. Izisekelo zonke zomhlaba ziyazamazama. Mina ngathi, ningonkulunkulu nina. Nonke ningamadodana oPhezukonke. Kanti nokho niyakufa njengabantu nje. Niwe njengesinye sezikhulu. Vuka, Nkulunkulu. Wahlulele umhlaba. Ngokuba wena uyindlalifa yezizwe zonke.